Bazana kanti thina sahluleka ukuyamkela ngezandla zombili, silibele ukubheka ikusasa sathenjiswaleni ukuthi isezandleni zethu kodwa singalibonanga. Angithi abaningi bethu balahlekelwe ukuphila kwabo begijimela ikusasa bangalificanga. Impilo iyisipho somuntu esingafaniswanga nesomunye umuntu, yize noma sesazama ukuyifanisa ngezimilo zethu. Sithi masihluleka sifuna ukusola imbeleko esathatshathwa kuyo, noma yazama ukusiyala sayilaya ngokungalilaleli. Sisho sonke ukuthi besingekho kwasebusheni bayo. Kwasha balala amaphupho aphenduka imfeketho, kwasa balala umdlalo wokhukhu lokufa aphenduka undaba uzekwayo. Impumelelo nothando aphendula osibusiso nobusisa isiqalekiso, ishiya abazali bebambe ongezathi bezibuza imibuzo engaphenduleki. Kwazise phela abalimi bempumelelo nothando amageja abo baqondise kwimpande yesono. Phela impumelelo yabo sebenza ngothando mbumbulu ukuze bazuze linzuzo. Ngiyazisa mina ngale ndaba le, angisoze ngikhohlwe. Ngiyaxoxela amagwaba bechobana ngale kodwa ngayisula inyembezi abazali, ingane zabo zabulawa uthando ezama impumelelo, zikhule ziphansi komhlane nembeleko zona uthi uthando baxabe ngasebo nempumelelo zafela empelekweni. Angithi bahluleka neziyalo zabazali, uthando phela isikhathi baphuthuma betshatha impumelelo yafihlukule, bashiya isidumo sokushiswa ngenxa yokugcwala kwamalibu. Sisho sonke encube lo. Ngiyabonga. Awu sikanini madoda, inkondlo yakho, inkondlo.